Mayanga sister athi kimi umntana uyafitha. Lokho umntana uyafitha. Ngiyamtshela ukuthi umntana uthulile angazi ukwenzakalana. Kwenzeka so ngimxoxele ukuthi what happened njengoba sizofika lana nani. Fundisa masi let us start praying. Then we started praying. Kancane. Umntana ushonile. Uthulile. Uthulile. Ayeke yesu ushonile because I don't know. Yes, you just want to save your child. I want to save my child. It's yavuma. Ngeke manje usho kanjalo. Shayisa. Ashiya lapho phansi abaleka. Ayihleki. Engibaleka. Abuyele ekhaya ngabatshela after 2 days. Bavela amaphupho ukuthi mele ngiye umuzi. Ngangifika kuloyo muzi loyo. Then bazoyenza ukuthi so bangibonisa amanzi ukuthi amanzi endaweni esona. They will show you ukuthi amanzi uma kuphilile beside la phakathi not umuntu.